Thokozani bakagogo, welcome back to ichannel lami nesahleli nesalukazi senu untombi endala ugogo Mahlabahlabane, abanye bangazi uMakhosi Ndlovu. So bantu abadala, I'm here to share with you, right, ukuthi you're not awusuyi superwoman wena. You know, umuntu uphila emhlabeni, uphila phakathi kwenyama negazi, umzimba uyazwela, right? Umuntu uma ushayiswa imoto uzophuka futhi uzophuma igazi. Uma uzihlaba ngenaliti uzobuza ubuhlungu. Uma ukhala uzophuma inyembezi. Ubuhlungu uyabuzwa. Abantu abadala, they are spirit, basebenza ngawe. Bona abakhathali, bona abezwa ubuhlungu, kodwa wena uyabuzwa. So do not act as if umzimba awukhathali. Angeke uthi umuntu wesifazane uthi no, idlozi lami lingikhombile Nkosi yami ukuthi ngihambe 2 AM ngibe ngisentabeni ngikhuleka na ngihambe ngedwa bese nawe uyahamba wedwa ngaleso sikhathi. Siphila emhlabeni whereby kunamaphara, kunabantu ababamba inkunzi ababulalayo. Uma uhamba ngeenyawo 24/7 wena 365 days, inyawo uzovela umkenke, inyawo zakho. Wena angeke uthi uyaphuza wena uphuzela idlozi. Idlozi akusilona eliphuzayo at the end of the day. Umzimba wakho lo uwona ophuzayo. Uzogula uzuphathwa amahorisi, uzucacazela. Babona labantu ithi mase baphuzile Nkosi yami umuntu umuntu uyacacazela ngathi uyagula umazi ukuthi kuyenzakalani. Bhema insango kakhulu wena uthi ubhemela amakhehla, wena obhemayo umzimba wakho lo, wena uzogula. Ngeke usukela abantu uthi ngeke bakwenze lutho, bazokushaya abantu, bazokugwaza and umzimba ubuhlungu buzoziwa wena. Ngeke uthembele emthini ngoba umuthi inkinga yawo ukuthi uma usebenza kakhulu ugcine uba nesichitho. Umuthi ubangelana isichitho, sithi mase kubuka uyisangoma usibuka unyanyisa unuke nje sikubone ngoba why usebenzisa umuthi kakhulu. Too much of anything, it's dangerous. Too much of anything ayilungile. Ngeke uthi wena njalo nje wena uzosebenzisa umuthi, sebenzisa umuthi ukuthi abantu bangithobele, abantu bangilalela, abantu bangiguqele, abantu bayenze, uzonyanyisa sihlobo. Uzoluza nomsebenzi ngoba waye emsebenzini uyanyanyisa, abantu abakuthandi. Uzokucala ukusebenzela in the beginning, but uma usebenzisa kakhulu uzosicika kwathina. Ngeke uthi wena ngenwe idlozi lobufebe ekubeni kulalwa wena, akulalwa ukugitshelwa wena la. Wena ophelayo la, wena osebenzayo, wena okhathalayo la. That's why idlozi uyakwazi ukuthi ulitshele ukuthi cha abantu abadala ngiyanizwa kodwa bengisacela i-break ukuphumula into zasendumbeni Nkosi yami. I need to take care of umzimba wami. Umzimba wakho ufanele unakekele. I-mental health yakho ufanele uyinakekele. Ubatshele nabo ukuthi ngaphandle kwalo mzimba bazosebenzisana. So you need to take care of yourself. You need ukuphuma ezangomeni kancane, ungahambi izangoma wena every day, wena every weekend usezangomeni. Ufanele ube ne-weekend la uthi cha la ngifuni bantu, angifuni nix, angifuni ukusebenza, I want time. Yabona mina mase sifika leso sikhathi angilena futhi ngiyazizwa futhi ukuthi cha right manje I need to relax, I need to take a break, and I do take a break. You need time ukuphuma nabantu, ayizangoma, uphume nabantu nje, abangani bakho, abantu nje, ucoca izinto ezingahlangene nemithi, ezingahlangene nobungoma. Ube umuntu nje uphile. Ithi uma ufika omunye afuna ukuthi uyazi gogo, yazi ngiphuphe uthi cha angizanga ngaloko la. I'm here to enjoy myself. La ngise-mall angizange uzohlola abantu, I'm here to do shopping. La ngize-cinema ngizobukela ama-movie, I'm not here ukuhlola abantu. Simple. Mawuseteksini cha ngigibela itaxi, isikhathi sami sokuphumula sokuzicabanga. Angizelanga ukuzohlola abantu mina eteksini noma ukuzochazela abantu ngento zedlozi. That's why you must be strict. Akusiwo wonke umuntu manje wena just because uyisangoma ufaka ubuhlali, wonke umuntu ohlangana naye fanele akubuze ngento edlozi. Cha mawungidinga uzongithola esigodlweni, but this is my me time.
Siyazwana? Makhosi.